Ezekiel 37 verse 1. Kufundeka kanje. Yebo. Isandla sika Jehova sasiphezu kwami. Isandla sika Jehova sasiphezu kwami. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Sangibeka phakathi kwesigodi. Sangibeka phakathi kwesigodi. Sasigcwele amathambo. Isigodi sakhona sasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo. Jehova wasengidlulisa kulamathambo noma kulesigodi esinamathambo. Ngawazungeza. Ngawazungeza lawo mathambo. Bheka ayemaningi kakhulu. Hey. Bheka lamathambo ayemaningi kulesigodi. Ebusweni besigodi. Ebusweni besigodi. Futhi bheka ayomile kakhulu. Futhi bheka lamathambo ayomile kakhulu. Wayesethi kimi. Wayesethi uJehova kimi. Ndodana yomuntu. Ndodana yomuntu. Lamathambo asangaphila na? Lamathambo asangaphila na? Ngathi Inkosi Jehova wena uyazi. Ngaphendula ngathi Inkosi Jehova wena wazi. Wayesethi kimi. Wayesethi uNkulunkulu kimi. Profeta phezu kwalawa mathambo. My message ilapho kahle kahle. Cela ungiphindela sisilo verse. Wayesethi kimi. Wayesethi kimi. Profeta phezu kwalawa mathambo. Profeta phezu kwalamathambo. Uthi kuwo. Ukhulume uthi kuwo. Nina mathambo omileyo. Nina mathambo omileyo. Zwanini izwi lika Jehova. Zwanini izwi lika Nkulunkulu. Isho kanje Inkosi uJehova. Isho kanje Inkosi uJehova. Isho kanje Inkosi uJehova kulawa mathambo. Isho kanje Inkosi uJehova kulawo mathambo. Ithi bhekani. Ithi bhekani. Ngiyakungenisa kini umoya. Ngiyakungenisa kini umoya. Niphile. Niphile. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu. Ngiyakubeka imisipha phezu kwalamathambo omile. Ngihlumise inyama phezu kwenu. Ngihlumise inyama phezu kwemisipha esengiyibeka phezu kwamathambo. Nginimboze ngesikhumba. Nginimboze ngesikhumba. Nginike umoya. Nginike umoya. Niphile. Bese niyaphila. Nazi ukuthi nginguJehova. Niyakwazi ukuthi mina nginguJehova. Ngaprofetha njengalokho ngiyalila. Ngaprofetha njengalokho Inkosi ingiyala ukuthi ngiprofethe. Nalapho ngiprofetha. Nalapho ngiprofetha. Kwaba khona umsindo nokugunquza. Kwaba khona umsindo nokugunquza. Amathambo asondelana. Amathambo asondelana. Ithambo kulo ithambo. Ithambo kulo ithambo. Ngase ngibona. Ngase ngibona. Bheka kwakukhona imisipha phezu kwawo. Bheka kwakukhona imisipha njengalokhu uJehova eshilo. Kwahluma nenyama. Kwahluma nenyama. Nesikhumba sawasibekela ngaphezulu. Nesikhumba sawasibekela amathambo sawakhava sawamboza amathambo. Kepha umoya wawungekho. Kepha inkinga noma amathambo ayembozwe isikhumba noma inyama, still umoya wawungekho kulawo mathambo. Wayesethi kimi. Wayesethi uJehova kimi. Profetha kuwo umoya. Profetha kuwo umoya. Profetha ndodana yomuntu. Profetha ndodana yomuntu. Uthi kuwo umoya. Uthi kuwo umoya. Isho kanje Inkosi uJehova. Isho kanje Inkosi uJehova. Ithi woza moya. Ithi woza moya. Uvele emimoyeni yomine. Uvele emimoyeni yomine. Uphefumulele laba ababuleweyo ukuba phefumulele laba ababuleweyo ukuba baphile. Ngaprofetha njengalokho ngiyaliwe. Ngaprofetha njengalokho Inkosi yayingalile. Umoya wangena kuwo. Umoya wangena emathanjeni omile. Aphila. Aphila amathambo. Ema ngezinyawo zawo. Aphakama sukuma ema ngezinyawo. Impi enkulu kakhulu. Yayibheka kwaphakama ibutho impi enkulu kaJehova.
wayesethi kimi, wayesethi kimi, ndodana yomuntu, ndodana yomuntu, lawa mathambo ayidli yonke yakwa-Israyeli. lawa mathambo wabonayo ayindlu ka-Israyeli. Bathi bheka, Bathi bheka, amathambo ethu omile, amathambo ethu omile, ithemba lethu liphelile, ithemba lethu liphelile, sinqunyiwe. sinqunyiwe. Yehla kancane man. Bathi bheka amathambo ethu omile, Bathi bheka amathambo ethu omile, ithemba lethu liphelile, ithemba lethu liphelile, sinqunyiwe. sinqunyiwe. Ngifuna ukushumela kafushane, but let me start by teaching first. Ake ngifundise kuqala. The reason why I want to teach first, Isizathu kungani ngifuna ukunifundisa kuqala? it is because sifunda incwadi yomprofeti. Because we are reading the scripture of the prophets. Messages of the prophets awafani nama messages wabanye abantu. Umyalezo kaMprophet is not the same as the message from other So people. that is why, because most of us, we are not spiritually, Abanye bethu asikho spiritual, asikho emoyeni. or should I say, some of us, we don't understand spiritual things. Abanye bethu asiziqondi izinto ikamoya. Now that is why you need to teach the church first. Yingakho kumele lifundiswe ibandla kuqala. And then after teaching, we move to the second phase, Emva kokufundiswa kwebandla sivela kwelinye whereby now phase. we are positioning the church. Lapho ke ibandla selipositiona Now kahle. after positioning the church, Uma ibandla selibekeke kahle, then we shall engage ourselves in a spiritual warfare, lapho ke sizongena empini kamoya. or should I say in a spiritual battle. Sizongena empini kamoya ke nebandla. Why mfundisi? Many people bayabuza ukuthi kodwa mfundisi why vele uthola ukuthi enkonzweni usindisiwe ungumzalwane? Pastor, why you are saved, you are a Christian? Hey mfundisi uzenze zonke imfanelo zasenkonzweni, uthandaze uzila ukudla unikele kodwa still empilweni yakho kungabikho. You fast and pray and you offer, but still in life nothing takes place. Zikhona izimpi ozozinqoba through iprayer yakho mhlawumbe. There are things that you're going to conquer through your prayer. Khona izimpi ozozinqoba ngomnikelo There wakho. are things that you're going to conquer through your offering. Khona izimpi noma ama breakthrough ozowathola mhlawumbe ngama pledges owenzayo. There are breakthroughs that you will receive through your pledges, But kukhona izimpi but there are battles ezingadingi that does not need umnikelo wakho, your offering, azidingi lezi umkhuleko wakho, don't need your prayer, kodwa lezi zidinga ukuthi uunderstand noma uqonde impi kamoya. they need you to understand the spiritual warfare. Ngoba lithi iBhayibheli asibambene nempi yegazi The nenyama, Bible says we are not fighting the flesh and blood, kodwa sibambene nemimoya nababusi bangalesi sikhathi. but we are fighting all principalities of this time. Elithi iBhayibheli basamkhathini wamazulu. The Bible says they are in a spiritual realm. Nayi into engifisa ukuthi sibambe before ngingena kulo Here's mlayezo. the thing I want us to understand before we move. One, uma ngabe you are in a good standing noNkulunkulu, Uma ume kahle or should noNkulunkulu, I say if the church uma ibandla limi kahle it's in a good standing ebukhoneni in the bukaNkulunkulu, presence of God. abazalwane bayalenza izwi, Christians, they do the word, abazalwane bayalalela, they listen, balikholwe izwi, they believe the word, abazalwane bazipositione, they position themselves, abazalwane balisebenzise izwi. they use the word of God. Bazalwane, if you listen to the word of God Uma ulalela izwi and likaNkulunkulu, be the doer of the word, ube futhi ngolenzayo izwi, there's no way ukuthi usathana ngema phambi kwakho. angekho ukuthi uSathane stand before you. There's no way ukuthi amadimoni angabamba into No way zakho. the demons can hold your things. Ngilifunde kahle mina iBhayibheli. We have quoted the Bible very well. Into yangenza ukuthi ngivume The thing that makes me to agree, uma ngabe uNkulunkulu engibiza, when God called me, ngavunyiswa ukuthi it was because ngahlangana nezwi eBhayibhelini I met up with the word of God, elithi siphiwa amandla that we are given all power phezu kwabo bonke omoya. above all spirits. Ngathi nangithola le verse, When I received that verse, ngathi manje sengamsebenzela ke uNkulunkulu, I then said, now I can work for ngoba God. kusho ukuthi mangisebenzela uNkulunkulu, Because if I work for God, la mandla uNkulunkulu akhuluma the ngawo power that
God is speaking about azongena ngaphakathi kimi is going to come within me. mangina lamandla ngaphakathi If kimi I have this power within me, come what may come kungeza noma yini. storms may come Iy'vunguvungu zingeza, challenges may come iy'nkinga zingeza. but if I have this power Kodwa noma the nginala power from above amandla avela ekhaya ezulwini. hey bazalwane bangeza bathakathi And witches can come baphethe into zabo with their things. kodwa nangina lamandla ezulu But if I have this power of heaven aphila ngaphakathi that is kimi living within me, ngiyakwazi ukumelana I nezimpi can stand against ngiyakwazi those things. ukumelana I nemimoya can stand against those things. yabazalwane izwi likaNkulunkulu The word liyaphila of God is living. mawuneswi If ngaphakathi you have the word of God within you, ufohla la kuthiwa khona you kuvaliwe can break through anywhere. ufohla bakubona songenile You can enter anywhere. basale babuzana bodwa ukuthi ungene They will kanjani ask one another as to how you enter. babuke wena They will look at you. kanti wena uhambi You wedwa are not walking alone. kunangonyama There is the lion, yomndeni the lion wakwajuda of Judah esamba that you nayo are walking with. yabona You ingonyama know this lion, yabazalwane brethren. uma lithi ibhayibhile ujesu When the Bible says Jesus ingonyama yomndeni is the wakwajuda lion of tribe of isho Judah, ukuthi uyinkosi yayilwane this is the king. of yabona all animals. ingonyama You know the imemeza kube kanye ehlathini it shot just once in the zonke wilderness. ezinye inyamazane ziqaqazela All the animals that stand trembling, ziqaqazeliswa yini they start to stand they're alive roaring the sound of a lion because of my ears. because a lion is the strong kodwa nkosi yami abazalwane Brethren, uyabona masibhekene nezimpi we thina are facing battles. umoya wengonyama The spirit of the lion uyavuka ngaphakathi rise up kithi within us. kuvuka umoya The wengonyama lion spirit rise up sibhekane nosathane and face the devil, sibhekane namadimoni face the demons, sibhekane and nabathakathi face the witches. kusuka sekuvuka umoya Spirit rise up wengonyama against us. ngaphakathi The kwethu spirit of the lion of Judah. ebazalwane Hey, brethren, masekuvuka umoya when the spirit rises up wengonyama ngaphakathi on kithi the lion of Judah within noma us, ngabe kuthiwa no matter what, uthunyelwa ngotikoloshi if in the cockroach, uthunyelwa izinyoka if in the snakes, uthunyelwa they whatsoever send anything. bathi na unengonyama But if ngaphakathi you have the lion of Judah within you, awesabi lutho don't fear anything. noma bangeza If they come bahlwephe and phansi they put a spell bathi angeke undlule and la say you will not cross kodwa them, masequbuka lo moya when the spirit rises up, wengonyama the ngaphakathi spirit of kithi the lion of Judah, siyahlubulundela we break through, we singene enter. labathi akungenwa khona I always say there's no entry. sivule We open labathi kuvaliwe where there is closed. yabazalwane Brethren, ukhona umoya there is the wengonyama spirit of lion of aphila Judah ngaphakathi that I kwethu feel within me. there is One a more. spirit of a lion Moya we-lion of hey bazalwane Judah, brethren. masakuvukela umoya When this wengonyama spirit rises up, asasabi we lutho don't fear anything. namadimoni We aswasabi don't fear demons. nokufa We sikusabi don't fear any evil. masaqubuka umoya When the wengonyama lion of Judah rises up, nabathakathi even asibasabi the witches we don't fear. masavuka When umoya the spirit rises up, the wengonyama lion of Judah spirit, asasabi we don't lutho fear anything. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. bambani Grabs this. uhezekhaya umprofethi Hezekiah is the prophet. ukhuluma ngesimo He's speaking about a situation as if ngathi waye somewhere as if he was somewhere. makahlezi kuleyo ndawo When he was seated at that place, uthi isandla he sikaNkulunkulu says, the hand of the Lord sasiphezu kwami was upon me. uNkulunkulu God, wangithatha he took me ngesandla with sakhe his hand wangilahlela esigodini and threw me into the pit samathambo of omile the dry bones. wathi uNkulunkulu Then God said, ubonani Hezekhaya what do you see, wathi Hezekiah? Hezekhaya ngibona amathambo omile He said, I esigodini see the dry bones in the wayesethi belly. uNkulunkulu Then God said, jikeleza go lamathambo around the bones. wajikeleza He then went umprofethi around
uhamba esigodini In the valley, sikhona full amathambo of bones, ahlukahlukene, different kinds. ikhanda lilapha, The head was this side, umlenze the ulapha, leg was on this side, isandla the head was silapha, on the other side, umunwe ulapha, hand was on the other side. ahlukahlukene They were amathambo. all scattered. Wajikaneza The umprofeti prophet went around esigodini in the samathambo, valley of the dry bones. wahamba hamba He went umprofeti, around uthana kabuya, and then come back. wathi uNkulunkulu kuye, Then God said to him, ndodana yomuntu, Son of man, lamathambo lawa these bones, angaphila na. they still live. Wathi The umprofeti, prophet then said, Nkosi, God, mina I ngazi, do not know, kodwa baba wena but uyazi. you know. Ngiyamthanda lo I mprofeti. like this prophet. Ukubila abaprofeti If it bamanje was the prophet of today, bengazothi he was bangaphila. going to say, yes, Lord, Uthi I believe. uHezekhaya, The Hezekiah mina said, Nkosi angazi. Lord, I don't know. Ngamanye In amagama other words, uthi mina he ngiyazikhipha said, I exclude kule myself nto from this thing. akukhulume wena. Let you speak, Lord. Angaphila yini Lord, Nkosi? can they Uthi leave? uNkulunkulu, God then said, lalela ndodana yomuntu, listen, son of man, ngizawufaka I'm going to put imisipha the sinews in kulamathambo these bones wabuyele around them, ngesikhupha them skin. lamathambo These bones azophila. shall live. Kusho Jehova, Lord said, lamathambo bones azophila. can still live. Lamathambo Bones can azophila. still live. Lamathambo These bones azohlangana. will come together. Lamathambo These bones azohlangana. will come together. Kunabantu abakhona la, People here, izinto they zabo are being ziscattered, scattered. zihlukane, Scattered. kodwa ngizwa I umsindo, feel the noise. ngizwa umdumo, I feel the thunder. ngizwa I umsindo. feel the noise. Ziyahlangana into Things are zakho, coming together. ziyahlangana into Things zakho. are coming If together. you believe, Oh God, say yes Lord, yes Lord. Say yes Lord, yes Lord. Say yes Lord, yes Lord. Ziyahlangana izinto man. The devil is a liar. Kunabantu abakhona la, ama-projects abo avaliwe, amathenda abo avaliwe, amabhizinisi abo, ama-companies abo avaliwe. Kodwa ngizwa uJehova athi zizohlangana izinto. Hey, ngizwa uThixo athi ziyahlangana into zakho. The devil is a liar. I'm seeing the angel of God putting your stuff together. Hlanganisa izinto zakho. Ithatha lapha ibeka lapha. Ithatha lapha ibeka lapha. Ithatha lapha ibeka lapha. Abantu ziyahlangana. Bamba wajikeleza He umprofeti went around the prophet esigodini samathambo. in the valley of dry bones. Omile The dry bones. yahamba indoda The kaNkulunkulu man of God went around phakathi inside kwesigodi the valley gcwele amathambo full of bones, omile. the dry bones. Yebazalwane, Brethren, ake ngizame ukuchaza leli verse let me explain this verse. ukuthi what happened la Ukuthi kwenzakalani lapha? ngalesikhathi uHezekiah The time Hezekiah, efakwa esigodini, when he was thrown into the valley, it was not a physical thing, kwakungekhona ukufakwa nje but lapho it was a usizo, spiritual thing. kodwa kwakuyinto kamoya. When the prophet says Uma umprofeti ethi, the hand of the Lord was isandla upon me sikaJehova sasiphezu kwami, and God took me by his uNkulunkulu hand wangithatha ngesandla and sakhe thrown me wangiphosa into the pit emgodini of a dry bones. amathambo omileyo. Lento beyingenzeki It was physical. not happening physically. Yabazalwane, Brethren, ngamanye in amagama other words, kukhona isikhathi, there are times, kukhona there's isizini, a season, noma kukhona i-level there's a level. othi na ukhuleka When uthandaza you pray, ungena kuleyo you level. enter into that It's level.
not every time when you pray, you enter such a level. But there are times when you pray, the Spirit of the Lord will take you to another level where you will see things which man cannot see, where you will know things which man cannot know, where you will understand things that no man will understand. It's another level. It's a spiritual level. Kamanya makama uwesekaya wathathwa umoya kaNkulunkulu wambeka kwenye level. Ebazalwa uthi uJohane ngalelo langa ngangikumoya umoya kaNkulunkulu wangithatha wambeka esiqhingini sasepassport uma ngisesiqhingini lavuleka izulu ngaqala ngabona kwasekuvelisi lathi kimi loba lokho okubonayo loba lokho okuzwayo kodwa ngifuna ukubambela into ngangikumoya ngosuku lwenkosi ngangikumoya yabazalwa kukhona isikhathi kukhona isikhathi lanodinga uthandaza khona izulu livule libonisa izinto ubone ngisho nabathakazi ubone nabantu abamaphinto zakho ubone abathakathi bakudumisela bese uyazi ukuthi kanti yibo laba abamaphinto zakho namhlanje ngiyathandaza iba kumoya so that iba kumoya so that uzokwazi ukubona izinto abanye abantu abangayiboni namhlanje uyangena kulesikhathi izulu bazalwa kule nyanga le inyanga yakho yesimangaliso amiracle will happen to you. I'm hearing a sound. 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 I'm hearing a sound of dry bones. Dry bones are coming together. I'm hearing a sound. Dry bones. Dry bones. Come together. Come together. Dry bones. Dry bones. You dry bones. Come together. I prophesy upon each and everyone present in this place. You shall see the glory. You shall see the glory. You shall see the glory of the Lord. Uyabazwela abathakathi bagqiba izinto zakho bagqiba iphupho lakho bantshontsha nengubo yakho owazalwa uyigqokile bayintshontsha bayayikhuphela emathuneni. Uyabazwela ngoba ngibona uNkulunkulu ekhupha amathuna ngibona uNkulunkulu ekhupha amathuna kunezinto ezalahleka kunabantu abakhona la balahlekelwa yizinto yaswayi bangaphumeleli izinto zabo zantshontshwa zasetshenzwa ngemithi zakhutshwa nemathuneni ababhenile beme ndawonye akunanto elungayo kodwa namhlanje biza uJehova ethi siyahlangana
into zakho. The devil is a liar. I'm hearing a sound. I'm hearing a sound. I'm hearing a sound. I'm hearing a sound. I'm seeing bones coming together. A bone to bone. A bone to bone. Siyahlangana into zakho. Akunganseki kubantu. uNkulunkulu kuyanseka. Those which is a liar. Ngisho laba mina abantshontsha ingubo yakho. Those who stole your garment. Uqeda kuzalwa When you were esibhedlela. born. Uqeda kuzalwa When you were ekhaya. just born. Wayintshontsha ingubo They yakho. stole your garment. Ngoba wazalwa Because you were born. uphethe. Clothed. Wazalwa Born. ugqokile. Clothed. Kodwa namhlanje But today, ngibona uNkulunkulu sing the Lord. ebuyisela ingubo Let your garment. owazalwa nayo. You were born ready. Ngibona ubuyisela imisipha. Isirakisa ngamandla akho lawo. Kodwa ingubo yakho iyabuya. Coming back. Iyabuya. Coming back. Siyahlangana into Things zakho. are coming The together. devil is a liar. If you believe, say yes, Lord. Yes, Lord. Isikhathi sikaHezekiah umprofeti. The time of Hezekiah the prophet, Moya kaNkulunkulu the Spirit of God wamthatha took him wambeka esigodini and put him in the valley samathambo. of the dry bones. Kodwa bazalwane, ngifisa kwangathi ningayi-understanda le. I wish we can all understand this. Lalela, Just listen. akowasuse manje engqondweni amathambo enyama. Now remove in your mind the bones of But flesh. this is prophetic. This is prophetic. uNkulunkulu makakhuluma spiritually, When God speaks spiritually, or should I say uNkulunkulu makakhuluma prophetically, when God speaks prophetically, izinto okufanele aqonde ngqo kuzo the things that he should go straight to azibize ngamagama straight, and call them by name straight. akazibizi ngamagama straight. He does not call them by name, Kodwa kuba khona but there ama-codes are codes aziyo uNkulunkulu that God knows ukuthi abahamba that ngomoya those who walk by spirit, bazokwazi ukuyibreak they i-codes, will break the codes ba-understand ukuthi kahle kahle and understand usho ukuthini what uNkulunkulu. is God meaning. Isuse engqondweni lento Remove this from your mind. yokuthi wathathwa That he physical was taken physical. kumprofethi, The prophet. kodwa thatha lento But take this thing. spiritually. Ngokomoya. In other words, Ngamanye amagama, umprofethi umprofethi wathathwa was taken isandla by the sikaNkulunkulu hand of God, sambeka esigodini put him in the valley, the samathambo valley of the bones, the omile. dry bones. Ngifuna ukuthi ubuke nazi I want to izinto. tell you to look at this. One, One, yisigodi. this is the valley. Two, Number two, these amathambo, are bones, hayi amathambo nje, not just kepha bones, amathambo but omile. the dry bones. Isho ukuthini mfundisi What lento? is the meaning of this? In Pastor? other words, Ngamanye amagama, kukhona abantu there are people engingathi kubo when I can say to them, isimo sempilo yabo the situation of your life kufana nokuthi is like basesigodini they're in the valley samathambo of bones, the omile. valley of dry bones. Usho ukuthini What mfundisi? is the meaning of this? Pastor? Isigodi It is the valley. yindawo It is the place ongayithola kuyo where you don't find, la ungekho productive khona. where there's no productive. Kufana nokuthi ufile Like you are dead. kule ndawo kuyo That place where you are. bese And amathambo then the bones yizinto is the thing ozidingayo that you need. kule ndawo kuyo That place where you are. kunezinto ey'file There are dead phambi kwakho kunezinto ey'file emva kwakho kunezinto ey'file eceleni kwakho kunezinto ey'file nawubuka ngapha kunezinto ey'file ngamanye amagama
You are in a hopeless situation, but God is telling me to tell you what God is about to change things, because what is impossible with man, with God,